Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ufana naye futhi akekho njengaye. Hey, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngagcina ngicelile-ke ngoLesine nisithwale ngomkhuleko. Siyabonga kakhulu umsebenzi enawenza abangcwele ezindaweni zonke nasithwala. uNkulunkulu anibusise. Sasiseduze kwakho wena oseThekwini namaphethelo. Sasisembumbulu eSolemamba. ISolemamba isikole samukeleka kahle kakhulu. Samukeleka kahle kakhulu ngezandla ezifudumele. Othisha awubonke ababekhona. Kukhona nabangena ekhaya lezwi. Siyambonga uNkulunkulu ngabo ababusise ngendlela emangalisayo. Hayike ngicabanga ukuthi asimbonga uNkulunkulu. Izolo besisenkonzweni sitholile sizwile. Nakho ke sekuthi ngithimule baba egameni likaJesu mangathimuli. Ngegama likaJesu, Jesu Kristu inkosi. Hayike asiqhubekeni ke bangcwele. Ngibona ukuthi mangithandaze sisondele enkosini ngomkhuleko. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyathoba phambi kobuso bakho. Ngiyacela Nkosi ube kanye nathi kule nkonzo, uyibusise, uyibiyele, iwenze umsebenzi oyithumele wona. Khuluma-ke Nkosi ngalo mzimba nami ngilalele. Udumo lonke silinikeza wena, izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyamdumisa-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyambonga bangcwele, akekho onjengaye, siyamdumisa. Asiqhubeke nenkonzo yethu. Uma ukhumbula vele besilaphaya ekuthenini siniceleni sikhulekele. Sibheka uMarko chapter 11 verse 24. Othi, ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Isihloko sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa. Kholwani ukuthi nizokuba nakho. Kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Nikwamukele, you already have it. So-ke ukukholwa sikhulume ngakhe kakhulu izolo enkonzweni. Ngiyethemba kukhona okuthile okutholile nokuzuzile. Sibonge kakhulu ngakho konke uNkulunkulu asenzele khona. Sibonge nangomndeni wakwaNkwanyana. Nibabonile-ke ababuka uYouTube. Siyabonga kakhulu, siyanamukela mndeni wakwaNkwanyana. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani. Ngakhohlwa ukusho kodwa ukuthi noma ngangekho sure, igama elithi imbumbulu likhomba ngathi lisha amakhaya kakhulu. Uxolo ngathi lisha amakhaya, kanti cha, kusemakhaya khona kodwa asesalokishana. Kuseduze kakhulu neTheku, kulapha ngenhla kwaseSiphingo. Udlula lapha eMalukaze bese ufika eMbumbulu. Ngifuna ukusho ukuthi ngiyacela nijwayele ukuthi mangihambile inkonzo sizozama konke okusemandleni ukuzenza zibe live. Ngamagama ungene ku-YouTube uyibuke inkonzo ube ingxenye yayo uma unethuba. Siyazi khona abasebenzayo, kukhona futhi abangasebenzi. Nibathengeleke amadatha abafowethu abangasebenzi bazibuka inkonzo ku-YouTube. Kuba kuhle kakhulu uma ngizwa abantu besho. So nalena yalaphaya eSolemamba esikoleni yayi live ku-YouTube. So-ke kujwayeleni-ke nizibuke ku-YouTube, kuba kuhle ngendlela emangalisayo. Namhlanje bengothenga okunye futhi okuzokwenza ukuthi uYouTube wethu angafeyili. So njengamanje nginama-router awu-2, Vodacom no-MTN. Ngithenge-ke lokho okuthiwa-ke i-extender, network extender if I'm not mistaken, angwazi amagama akhona.
ukuze singahlupheki nakancane. Sisohlupheka ke phela ngoba kuyenzeka inkinga yinkinga. Kodwa ngizozama ukuthi zonke inkonzo zethu la sihamba khona sibe live. Kusho ukuthi zama-ke ukubona nawe ukuthi uba ingxenye nasenkonzweni ngamasonto ngizama ukuthi sibe live. Ingakho ngingene endlekweni ngathenga leyanto sesinama-router akwa-Vodacom no-MTN oma-5G omabili ayangena yakwa-Vodacom nayo ku-5G. So-ke bese ngofuna-ke i-extender ukuze kube more powerful uma sirekhoda. Siyamthemba kuNkulunkulu. Ngilokhu ngifunda kancane nje ebukhehleni bami. Ikhehle lifunda itechnology seligugile. Sothini angizalwanga ngesikhathi sayo. Kodwa-ke sizama konke okusemandleni nethimba lami uNkulunkulu angiphe lona eliholwa ubaba umfundisi uJali lapha eGoli le-IT. Sizama konke okusemandleni ukunilethela izinto ezinhle. Liningi ithimba le-IT. Angazi noma sizokwazi ukuphinde sibonane futhi nangayo lo nyaka ngoDisemba. Ake ngizwe ngalo ngizwe ukuthi lithini ithimba. Niyathanda nisiphinde sihlangane sibone ukuthi yini ezosisiza siphambili. Hayike sengithandazile ngafunda izwi angiphinde ngilifundeke bese ngiphume endabeni ngifunda izwi. Okunye ngicela ukusho la ngoba ngiyakhohlwa. Ngifike ngicabanga into ngingekho esimweni sokuyenza sengikhumbulile. Ubaba uJali nethimba lakhe basidesignele iwebsite entsha. Ngizokubiza ngewebsite angazi kahle hle. Ngiyacela babujali ukuthi ma uthola ithuba ngoba nawe uyasebenza usemsebenzini ungenzela ivoice note udemonstrate ukuthi isebenza kanjani lento. Kusho ukuthi kube ivideo plus ivoice note ukuthi sizozithola kanjani lezi zinto ezinhle angake nizenzile khona ngizozidlulisela ekhaya lezwi. Bese-ke abantu abathanda ukunikeza abantu bangene kuwebsite yethu bathole iy'nkonzo. Abantu abathanda yayibona lonto asifani khona abafuna ama-website khona abafuna u-YouTube khona abafuna u-WhatsApp. Ake sibe yikho konke kubo bonke njengomphostoli Paul uthi ngikho konke kubo bonke ukuze ngibazuze bonke. So-ke ngiyacela babujali nethimba lakho enidizayine lento enhle kangaka enike nangithumelela yona ngayibuka. Ngiyacela ukuthi ningenzele-ke i-voice note ehambisana nayo ukuthi ungena la uthola ukuthi uphume kanje ungene la uthola ukuthi nikhumbule phela sifani khona abantu bakithi abasacathula njengami la kwi-technology kanti khona sebegudi ngendlela emangalisayo. Siyambonga uNkulunkulu ngixolisa ukufaka lokhu. Ngikhumbula manje ngiye ngikhumbule mhlambe ngiyadriver ngikhumbule mhlambe ngikulabantu abakhayo mase ngifika la ekhaya sengikhohliwe. So yikho ngakho ngithi ngcono ngicela ukusebenzisa leli thuba ngimcela ubaba uJali nethimba lakhe abadizayine into enhle ngendlela emangalisayo. Mntaka baba lapho khona iyamangalisa ngiyithandile kodwa-ke nizoyibona bazongilungisela khona senzela ukuthi nikwazi ukungena kahle futhi nikwazi ukuyisebenzisa ngendlela efanele nithole the best out of it. Ngoba nami ngikholwa ukuthi angikwazanga ukungena ngakukho konke ngoba ngangingatshelwa umuntu. So-ke mase kukhona into ekugayidayo ethi uma ungena la uthola ukuthi uma wenza ukuthi uthola ukuthi kuzoba kuhle kakhulu siyisebenzise extensively and siyisebenzise profitably. Siyambonga uNkulunkulu. Ake siqhubeni-ke nenkonzo. Kade sagcinana yikho nje kufanele si-updateane. Ma-group khona ama-group akhula ngendlela emangalisayo. Ngiyajabula ngiyambonga uNkulunkulu ngani esibuphelile ubuvila. Bese bakhona amanye abekhula sengena ubuvila. Maningakabi nabantu abawu-900 ningamavila wema-group ami asekhaya lezwi. Ngalokho ngithi kini konke enikukhulekelayo nenikucelayo kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Ake siyeke kwabaseKolose sasikade silaphaya uma ngikhumbula kahle ningixolele mangingasakhumbuli kahle kwabaseKolose chapter 4 uverse 2 siqhubeka-ke naye. Uthi qiniselani ekukhulekeni nilinde kukho ninokubonga. Siyamele bafowethu uqinisele ekukhulekeni. Simele uqinisela futhi ulinde kukho nokubonga ngoba uNkulunkulu wethu esimkhonzayo akasikhohliwe.
uNkulunkulu wethu esimkhonzayo ngeke asenzele phansi. Asiqiniseleni-ke ekukhulekeni, siqinisele sinokubonga. Athi kuvesi 3, nathi nisikhulekele ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango wezwi ukuba sikhulume imfihlakalo kaKristu engiboshwe ngenxa yayo. Ngiyakhumbula ngafika la, bafowethu ningangikhohlwa emkhulekweni ngoba nama nginikhohlwa. Ngiyacela ningangikhohlwa khona sizoya sonke ekhaya ezulwini. Siyalidinga izulu, kungaphezulu kokulidinga siyalifuna izulu. Siyafuzula ukuze singene ezulwini. Asifuzuleni-ke sonke, sibambisane, sikhulekelane, kungabe bikho umuntu osilelayo emuva, kodwa sihambisane sonke size siyongena ekhaya ezulwini. Nathi nisikhulekele ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango wezwi kuba sikhulume imfihlakalo kaKristu engiboshwe ngenxa yayo. Ngoba imfihlakalo kaKristu bafowethu ifihlakele kwabaningi. Nizwile ngomgqibelo ngichaza indaba yokuvuma izono. Ifihlakele kwabaningi. uNkulunkulu uthe angiyichaze ngoba sinabefundisi laphaya. uNkulunkulu ungenzela umusa, engaziyo ukuthi ngogcina ngithola icala ngelinye ilanga. uNkulunkulu ungenzela umusa ukuba ngibe uthisha esikoleni seBhayibheli. So njengothisha nami ngisazobuza kuthiwa yini engayifundisa ebantwini. Angiligodlanga yini iqiniso, angiyigodlanga yini inkemba yami egazini. So yibandla ngapha, isikole ngapha. So-ke uNkulunkulu mangithandaza ekuseni wathi angifundise ngokuvuma izono. Ibambeke nawe nizigcine lezi inkonzo ngoba zizosisiza. Ngixolise ngathatha isikhathi eside, zizoba mfushane nje kakhulu. Ngathatha isikhathi eside ngaleli langa konakala izinto eziningi. Ngizozama ukuthi zingabe isonakala. Akufanele ukungenani ngeqe ku-10 minutes. So uNkulunkulu uzongisiza, kodwa kufanele ngidelive into kaNkulunkulu athe mangiyenze. Ngakho-ke nathi nisikhulekele. So lapho umnyango engiwuvulelwe loyo okufanele ngiwusebenzise ngendlela, ngiyambule imfihlakalo kaKristu. Sikhulekelane nani, kuneminyango okufanele ivulekele nina ukuze niyambule imfihlakalo kaKristu. Bukoba inkinga-ke umnyango usuvulekile, wena imfihlakalo kaKristu awuyivezi obala. Inkinga ongakazi uzuyibona ohlangana nayo ngosuku lokugcina. So sonke sine-challenge yokuveza imfihlakalo kaKristu. Sine-challenge yokukhulekelana ukuba iminyango ivuleke. Babusisiwe asebelizwile ubizo, ngakho abasebenze kusesemini ngoba kuyeza ukuhlwa okungesebenze umuntu. Niqapheleke, ningizwile enkonzweni yayizolo Sunday. Uphumile uSathane, uhlasela amabhrentshi ngendlela emangalisayo. Amanye ehlasela ibhrentshi, usoyihlasela ibandla lonke. Ngoba uma leyo bhrentshi iyaxegisa, ibandla lonke lilimele. Lonke ibandla lilimele. So uSathane-ke sesiyamazi thina. uSathane uqala ezenza ingilosi yokukhanya, aveze izinto ezinhle ngomuntu ezamukelekayo, kanti uyazi ukuthi uthi lala lilaza bazokwengula. So siyambonga uNkulunkulu ozivula amehlo, ngoba kukhuni kabi ukuthi umuntu eselethe into kaNkulunkulu bese ukholelwa ukuthi uselethe kaSathane. Uzocabanga ukuthi kusekaNkulunkulu anisekuyi kaSathane. Asivuleni amehlo emabhrentshini, sithandaze, sicela uNkulunkulu asiphe amehlo kamoya. Nathi la ekhaya elikhulu silokho kusemqoka ngendlela emangalisayo. So kuSathane ngizolwa naye. uNkulunkulu mayengipha amandla njengoba engiphile, mayiqhubeka engipha ngenxa yemkhulekweni, ngizolwa naye. Noma ngabe ukuyiphi ibranch, ngizolwa naye. Ovumayo ukusetshenziswa uSathane, sizohlukana naye, ngeke sikhonze naye. Angizunanaza bafowethu, ayingeke nginanaze. So-ke ngibhekene nomsebenzi onzima ukuthi ngilihola ibandla ngolifaka ezulwini. Ngisalihola, kufanele lingangcoli, kungabe bikho udoto ongenayo phakathi kwebandla. Likhona izwi elikhuluma lokho, amaHebheru. Awuthi ngilibheke, uNkulunkulu uyangikhumbuza lona. Angisazi, ngicabanga ukuthi lila kumaHebheru 12. Kodwa ngizolithola ngoba ngiyalazi ukuthi lima kuphi nenda. Into enhle kuba neBhayibheli lakho nje.
ulivula kalula iBhayibheli lakho, ulivule kalula. Wathi amaHebheru chapter 12 siqala ku-14. Sikhuluma ngempande embi, sikhuluma ngabantu abasilelayo. Zamelana ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho angeyibona inkosi. Sinenkonzo eziningi esishumayele kakhulu ngalelo verse 15. Niqaphelisise kungabikho osilelayo emseni kaNkulunkulu. Funa kumile impande imbe ebabayo, inixobise kungcoliswe abaningi yiyo. So uma kukhona uNkulunkulu akwambulayo kuwe okwenzekayo kungalungile, hlaba umkhosi, ungadembeseli. USathane nje wasengishilo usebenzisa laba sebeke basetshenziswa uNkulunkulu ukuveza imfihlakalo, ashaye bona ukuze silale thina ebandleni sithi kusewuNkulunkulu kanti akusewuyena. So kuthi niqaphelisise verse 15, kungabikho osilelayo, amaHebheru 12 lawo verse 15, niqaphelisise ngabikho osilelayo emseni kaNkulunkulu. Abona abantu abasalayo ibona abayinkinga ngoba basala ngoba bengezwanga. Ingakho kuyingozi ukungazilaleli inkonzo ekhaya lezwi, ngoba wena mawungazilaleli usilela emuva. Mosusilela emuva uyasonisa, uyimpande embi, uyasixobisa, lisho njalo izwi. Ngoba uzothi usuka wena, ngeke ngenze example elula. Uzoletha abantu ngendlela endala kanti sekunendlela entsha yokuletha abantu. Ingoba ulaleli. Uzothumela ama-messages ngomgqibelo kanti awathunyelwa ngoba ulaleli, usele emuva. Thumela ama-messages ngoLwesihlanu kanti awathunyelwa ngoba sekuwumthetho omile lo, awusagudluki. Ngizolokhu ngiqhubeka kodwa nginikhumbuza, but nazi ukuthi sekuwumthetho omile. uLwesihlanu, uMgqibelo, iSonto asithumeli lutho. Ngiyacela nje asithumeli lutho. So-ke uma kuwumthetho omile, abangazilaleli inkonzo abayizwa leyo nto. Abangalaleli umyalezo semqoka wangoLwesihlanu waFriday abayizwa leyo nto. Basilela emuva, ngokusilela kwabo sebeyimpande esixobisayo. Abanye ngokusilela kwabo baluza ngisho imikhosi. Siyangena emkhosini ngoba kumenyezela, abazi bona ngoba basilele. So bayingozi labo bantu, bayingozi ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu akasize sibabone. Lithi-ke verse, niqaphelisise kungabikho osilelayo emseni kaNkulunkulu. Funa kumile impande imbe ebabayo, inixobise kungcoliswe abaningi yiyo. Iyangcolisa. Njengoba ngishilo nje izolo ukuthi kunomoyana wokuprofetha kuleya branch. Kunomoyana walo muntu udonsa abantu bakhe eceleni. uNkulunkulu engathi angabasiza laba bese bekholelwa kuye, baphume kuye. Verse 16, lithi kungabikho isifebe noma odumazayo njengo-Esawu owathengisa ubuzibulo bakhe ngesidlo sinye nje. Abantu abathengisa ngethempeli likaNkulunkulu ngesidlo sinye. Abantu abathengisa ngemizimba yabo ngasidlo sinye. Abantu abahlulwa inkanuko beze beyowela kubantu abangakholwa, beyazi inqubo yebandla. Yibo laba bantu bazoxobisa ibandla. Angikwazi ukuqhubeka nabantu abanjalo. Angikwazi. Ngoba bazolimaza ibandla. Kahle hle angazi ukuthi bahlaleleni ebandleni ngoba kufanele bahambe. Usubona ukuthi uwile, phuma ngoba uNkulunkulu uzokudalula. And mayisekudalulile kuzoba buhlungu. Uzobona ubaba uNsibande wena, ubaba uNsibande azenze lutho, ugitshelwe kwaphela nje. Ugitshelwe nje and ngigitshelwe futhi akukho ozokwenza ngokugitshelwa kwami. Wena ongakwenza ngokugitshelwa kwami ukuthi ulalele izwi likaNkulunkulu lenze. Ngoba mawulwa nokugitshelwa kwami, ulwa nalo ngigibela ulwi nami. And mawulwa nalo ngigibela, ulwa nomdali wezulu nomhlaba. Angazi-ke mina nje ngigitshelelwe, wena uyozibonela ninaye, mina ngingeni lapho.
uma ekwenze phambi kwami ngibuka phela ngoba ungigibela, I'll just be a spectator. Yambona umuntu ogibela ihashe uma elwa ihashe lenzani liyayimela nje libuke lilinda ukulawula ukuthi asibaleke noma siyamjaha mayisebaleka iyashikelelo kodwa linjani lona liyayibukela nje nami I'll just be a spectator. Angilona ke nokho ihashe imbongolo legitshelo. So uNkulunkulu akasizeke bafowethu kakhulu kungabikho isifebe noma odumazayo njengo-Esau wathengisa ubuzibulo bakhe ngesidlo sinye nje. Libhlungu liyahlaba igama lobufebe kodwa mawulala ungashadile uyafeba. Mawulala nje ungashadile uyafeba. Banye sebeze bakhulela ufebe lobo bese abazali babo badudane nabo bahlangane nezifebe. Uhlanganyela naso uzomthola uNkulunkulu. Akulutho ukuthi ingane yakho but isifebe. Noma umfana noma wesifazane izifebe. Angizifuni izifebe ebandleni. So nabantu abatotosa izifebe ngibafune ebandleni. Bantu abavumela ufebe ngibafune ebandleni. Ngoba ibandla lelathe uJesu angimakhele lona akusilona elami lakhe. Kodwa mangilakha ngilakhe ngobufebe. Ngoba nami angifebi. Asilakhe ngobungcwele ngoba uNkulunkulu baba ungcwele. uNkulunkulu indodana uJesu Kristu ungcwele. uNkulunkulu umoya ongcwele ungcwele. Nezulu lingcwele. Masifuna ezulwini asilahle ububi, asilahle ukungcola, asilahle amanyala, silahle ukuphinga, silahle ubufebe. Uzongena ke ezulwini. Khumula umuntu omdala ongowenkambo yokuqala. Wembatha omusha. Uyazisiza ke mawuvela udeda nje. Ngoba phela nje wangikhuluma nje mina. Akukhulumi mina kodwa kukhuluma mina. So manje uzothi wena uNsibande 1 2 3 kanti cha inkosi uJesu uqobo lwayo ikhuluma ngomoya wayo ongcwele. So mawuse esporweni wena isitimela sizokushayisa. Uhlaleleni wena esporweni. Uhlaleleni wena ebufebeni ekungcoleni emanyaleni. Uhlaleleni ngempela. Sokushaya isitimela. Singagcini ngokushaya emhlabeni sesikududule sikuphonse emlilweni esihogweni. Chibini elivutha umlilo nesibabulo okungukufa kwesibili. So ke akafuneki umuntu oyisifebe noma odumazayo. Asisuphoqo. Bafuneka umuntu osidumazayo njengo-Esau wathengisa ngezibulo bakhe ngesidlo sinye. Ngokuba niyazi ukuthi nokuba ngasemuva ethanda ukudla ifa lesibusiso waliwa lo Esau ngokuba akalitholanga ithuba lokuphenduka. Wena usenalo ithuba lokuphenduka. Kuthi uEsau akalitholanga noma esekufunisisa ngenyembezi, inyembezi zakho Esau ayisebenzanga. Wena usenenhlanhla mhlawumbe ezakho zisangasebenza. Lahlo kube bufuna uNkulunkulu esenokuthola. Mbize siseduze. Ungafika uzigcine kangaka, uligcine kangaka ithempeli kaNkulunkulu lizodlala abafana nje ekugcineni. Lizodlala amadoda nje ekugcineni. Lizodlala abesifazane ekugcineni. Usuzigcine kangaka. Usuzigcine kangaka. Awu kodwa uyazi uyangiphoxa, uyangiphoxa umuntu wasentabeni. Ngingcono ba uyena wasentabeni. Umuntu wasentabeni uyangiphoxa. Ake nihlukaneni nobufebe. Nihlukane namanyala. Nihlukane abanye bafeba ngengqondo. Bafeba kwelikamoya. Babuka owesilisa bamkhanuka. Babuka owesifazane bamkhanuka. Angisamphathi oseqomile. Uphiwe ngokuthi akalali. Kusizani ukuthi awulali kodwa umuntu umqomile. Kusizani lokho? Ngoba uyalala kwelikamoya. Usuzigcine kangaka ngane wethu. Wazilondoloza. Usuzohluleka ekugcineni. Ayazi uyaphoxa wena, uyaphoxa nje. Efanele uyiyeke lento. Bafowethu sikhulekeleni. Sho njalo Philip chapter 4 verse 2. Qiniselane ekukhulekeni nilinde kukho nokubonga. Nathi nisikhulekele ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango wezwi kuba sikhuluma imfihlakalo kaKristu engiboshwe ngenxa yayo. Ukuze ngiyibonakalise njengalokhu ngifanele ukukhuluma. Ngiyibonakalise njengalokhu ngifanele ukukhuluma hayi noma kanjani. Siyambonga uNkulunkulu, ngiyacela siguqe sikhuleke. Sesifike emaphethelweni enkonzo yethu. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyathobeka phambi kobuso bakho.
Siyabonga ngothando osithande ngalo. Siyakubonga ngenkonzo, siyakubonga ngakho konke. Kwangathi kungaba yilona loyo Nkosi angezwa ashiye ukungcola, ashiye amanyala, ashiye imizindla emibi, ashiye konke okungalungile, ulaka, ukuhleba. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami, ngiyawashaya wonke lamadimoni nengawabizanga ngegama. Ngiyawashaya ekhaya lezwi ngithi awuphuma hambe. Ngiyawashaya entabeni endlu kaJehova ngithi awuphuma hambe. Ngingaliyeki idiboni lama-emoji, abawayiyeka ama-emojis ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngiyacela uNkulunkulu wami ube nathi. Sibiyele usigcine usilondoloze singene embusweni wakho ekhaya ezulwini sithole imiqhele yethu. Sikhulumile enkonzweni edlule ukuthi akangabibikho umuntu ongasebenzi, akangabikho umuntu ohamba ngekhanda kwelizayo ukuthola umqhela wukho. Sisize Nkosi sisebenze kusesemini, kube yilona loya yazi intando yakho Nkosi besiwuthola umqhele. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa, akekho ufana naye. Akasoze futhi abe khona. uNkulunkulu akubusise lapha ukhona, kulondoloze. Usaphila impilo engcwele. Iphile kuze kube sekugcineni. Baba uNzibande is signing off. Baba uNzibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. Khumbulani nisubscribe bafowethu, subscribe bani lapho, subscribe bani bafowethu. Kuyaphambana inombolo. Njengamanje ngigcine ku-1019. Not 1000 ngithini manje? 1,019,000. Yebo ngiyaxolisa. 1,019,000 i-viewership. Abantu asebebukile kule minyaka emithathu. Kodwa manje ama-subscribers only 5,000. Hayi bafowethu. Ake subscribe nitshela abantu bathumelele inkonzo ukuthi abasubscribe, ikhule ne-subscription. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu anibusise ezindaweni zonke. Siyanithanda, nikhumbule ukusikhulekela, nathi siyanikhulekela. Isihloko senkonzo yilento engiyibona manje. Isihloko senkonzo ukukhuleka nokukholwa. Ngiyaxolisa, ukukhuleka nokukholwa. Bengicheckisisa ngabona enye into nje ngase ngiyathuka. Ukukhuleka nokukholwa, sikhulekeleni ke bafowethu. uNkulunkulu abe nawe. uJesu Kristu inkosi.